Hey mani ngicela ungifonise Nkosi yami, yathi ngicela ungifonise Nkosi yami, yathi kuyaphuthuma. Ngisofuna kuhamba ngora, sofuna kukhuluma izincingo. Ngifuna kushaya ekuseni kanjena. Ngicela ukuthi ungifonise. Sikhathi sesihambe phela ngiyona sofuna kukhuluma nathi. Ngangitshela mshana wami ngathi wahlala naye ethami mshana wami. Yabona thina mshana wami, mina nje mshana wami kulesigaba sakho mina ngangawe. Ethami mina bengasayiceli mina. Mani Bengivele ngishaye straight. Wathi kudiza. lokuchaza Oy, oy, nina nisuka nilimale niyalimala Shaya mani kakhulu kakhulu. Mura, mani. Le style asani sekudiza strong siyalimatisana. Binzani mani, Ntombi nje nawuna one. Shaya yekele kukhuluma naye Mura. Shaya shaya mshana. Hayibo. Mani mina nombolo mfumbi yami isevithiwe isevelena. Awuthi. Esona. Awuthi baby. Malume. Ah, Ah uyayibona ke le ndvolo uyayibona ke. Yimsho. Uyabona ke le ndvolo uyayibona ke le ndvolo. yimsho. Kodwa ngikude lokuhlekisa kuhleka ini. Kude Hayi, lokuhlekisa. malume. ini. Siyabona ke le ndvolo na mali. Malume, Malume imfundo yami yini? ora iseve ngabhebi. Mani ngifuna kuchazela umshana ngoba ngabona so ucabangale. Hayi, mani, hayi, mani, Asibathale mshana asisikwendi lento leni seniyicabanga nini. Ngani seve usibhebi. Mina ngibona ukuthi inombolo yami Baby kanjani? Bantwana vela vela mina ngibabita ngebantwana nina nibabita ngani? Ngimfana mncane vele. Yeah, mncane vele. Hayi, mncane malume. bayabita ngobheba omncane. Mani ngibanda ukunika story. Ngidibana nabo labantwana lapha kamanzini. Bathi sukwenza lo wami. Eh. Bayeta ke bayangijabulela ke nami awu yeyi kusibukubuku awusho kwasibukubuka Yebo kuphela mina intombi yami ngisho nosimilo. Iseve ngabhebi. Uyisevelani nombolo yentombi yami ngabhebi. Qonze ngathi washo umuntu wakhanza baphakele amabhani semngcwabeni. Hayi mani. Yemshana lalele mshana wami. But yabona- Ngidibana nabo bathi ke uncle kunjani ngithi ke mina hawu bangichaze ngichazela ke ukuthi ubudlelwane bakhe ke ini. Ngithi kaloku ukuthi mncane. Eh. La kimi vele ngimzala. Sengithanda umseva Sengithi baby. angithi baby yabona. Malume. Mina sizathu kwaphambileso mshana But nawe wami. kufanele ukuthi kwendeke la kuwo lokho nona Mura. Kungifanele ini. Ah kona mshana mina la ngingakusho. Satholana naphuma la ngikhathi la ngiva moto. Angifuni ngikhulumise kanje mina ngiva moto. Mina ngidlala ngami. Ningacabani phela. Mina sawucabana usho kuthina ukuthi kufuna kwenteke kanje phela mina kubhamula Ke mina. nami ngifuna Mura. kwenteke. Malume nami nami ngakhanze manuthe intombi yami la cingweni lakhe. Oh, Nami, oh, ngakhanze oh. manuthe intombi Awu yami kanti ecingweni score lakhe. up emshana. Awu. Ah, ngakhanze manuthe intombi yakhe. Kwasi sawutholana bu. Ah, wenza ngona nje malume. Malume, ngicela ukuthi uthi inombolo yentombi yami lana. Uyangizwa? Ngeke usefike Malume la hamba. ngabhebi. Malume mfana vela kuwe, mfana kaloku. Bantwana, bantwana. Bantwana, bantwana. Bantwana, bantwana. Ya, bantwana bantwana bantwana. Bantwana bantwana. Buka except sawutholana mbambe Nami yangu. ngakhanze manuthe intombi yami la kuwe. Ngangi Hey, khama le ke wangishaya imkhama lena hawu. Sawutholana buka ngikutshela mfana Hawu, buka. Sawuphuma lapha yangizwa. Ngangijwayele ngale ndlela lena mina. Buka sawutholana buka qiniso buka. Bese nami usibani Hey!